Sanibingelela emakhaya babukeli be-Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo. Nihleli with your girl uLungstar. Namhlanje nginey'ndaba ezimnandi ukuthi-ke if une-product ofisayo ukuthi-ke sikuvezele yona la ka-Blaqlife, please feel free ukuthi usende ama-details akho kule number evelayo kwi-screen. No, Blaqlife une-skin care product, vitamin oil, serum, body lotion. So feel free uma ukuthi uyawadinga lama products ukuthi-ke usenda your details kule number evela kwi-screen. Hhayi-ke ake siqhubeke nohlelo lethu elithi Sikhipha Izimfihlo. Namhlanje sihleli nodadewethu othi-ke unemfihlo anayo afisa ukuyidalula. Sawubona sisi. Sawubona. Njani? Ngiyajabula ukuthi ngiyaphila. Uyaphila? Yebo. Athi uyaqhaqhazela. Ngiyasaba. Okay. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya. Usisi uphumaphi? Ngiphuma eMtuba. eMtuba. Yeah. Okay. And uyazi angithi lesi isihlalo sokukhipha izimfihlo, okusho ukuthi khona imfihlo shuse kushisayo odinga ukuthi-ke uBlaqlife akusize ngayo. Yebo, khona imfihlo engishisayo esifubeni sami. Okay. Cela usixoxele ngale mfihlo. Kusho ukuthi nginomyeni ngishadile. Umyeni wami usebenza eGauteng province. Ubuya njalo after 6 months. So ngase ngihlangana naleli bhobhodlwana ku Facebook uBen 10 sathandana kanti angazi ukuthi uyiginza. Uyiginza. Yeah. Okay, ungakaqhubeki umyeni wakho umuntu onjani? Umyeni wami umuntu ophansi onothando nje ongayithandi violence. Ungayithandi violence. Yebo. So umuntu okuphatha kahle futhi. Ungiphethe kahle. Okay, so ibhobhodlana lingena kanjani mawukhuluma ngomyeni omuhle kangaka? Ibhobhodlana lingena ukuthi umyeni uhamba for 6 months engabuye ekhaya, ubuya after 6 months. So ibhobhodlana bekuyinto nje ukuyichithela isikhathi ilento izungu nje kwesikhashana umyeni wami engekho eGoli. Okay, so yini le enziwe ibhobhodlane umyeni wakho angayenzi? Yo, uyabaza abafana banamhlanje. Yazazi inganza namhlanje. Yo. Hayi ungenza ngizizwe ngathi ngimusha. Ngivuka ngibe umqabaqaba. Okay. So akathe nihlangana ku Facebook nabona ukuthi iqhubekani nikhulume nize nibonana. Yebo saqhubeka sesabonana kodwa sahlangana endaweni nje in open space. Okay. Kwaze kuba ukuthi-ke useyazi la ngihlala khona ngoba wangithatha ngemoto yakhe wayongibeka la ekhaya emzini wami. Emzini wakho. Yeah. Okay. So ibhobhodlane liyazi ukuthi unomyeni? Alazi ibhobhodlane nginomyeni bengifihlile. Ufihlile. Yebo. Okay, so ufihlela ibhobhodlane uthi unomyeni, ufihlela umyeni ukuthi unebhobhodlane. Yebo. Hayi i-mix mash le. Okay. So umyeni wakho mayithola ukuthi-ke umuntu othandana naye eceleni ucabanga uzomphatha kanjani lento? Nomshado wakho uzoba njani? Izomlimaza kakhulu leyo nto leyo. Ikona ngize la ka-Blaqlife ukuthi ningisize ngoba ngiyazi ukuthi nizokwazi ukungi-organizela ne-counselling ukuthi mhlambe umshado wami ubuyele esimweni akwazi ukungixolela. Okay. So uthola nini-ke ukuthi-ke uyiginsi? Ngithola ngoba esentshontshe imoto wazoyibeka la kwi-backyard la emzini wethu nomyeni wami. So kwase kufika ama-helicopter amaphoyisa nje kuzolandwa le moto lena. So ngiyabona ukuthi angiconfesse kumyeni wami ukuthi sekunesimo esikanje angaze ezwe ngabanye abantu noma abone into eseyibona ku social media. Okay, ngiyabona ngithi-ke imoto kwazi wafika nama-helicopters oyibheka leyo moto okusho ukuthi kune-case evuliwe. Yebo. So umyeni wakho waba kwi-investigation noma wena ngoba phela isegcekeni lenu? Njengoba ngize la ngenzela ukuthi ingathi miyifika kumyeni wami ngoba basazomthinta ngoba phela uyena ikhanda lalomuzi basazomthinta for investigation ingaze ifike kuyena ngomunye umlomo ayifike ngami. Ayifike ngawo. Yeah, kodwa ngize la kunini ukuthi ningisize ukuze ngikwazi ukuconfessa lento ngoba angikwazi usithulula isifuba sami kuyena into enkulu kangaka. Okay. Usuke wazama ukuhlukana naye lo Ben 10? Ngeke ngazama kodwa ngiyamsaba ngoba dangerous. Okay. Ngeke ngazama. Uyazazi ke ingane futhi ngibonile ukuthi kuzogcina kuphuma isidumbu. Ngoba ngiyazama ukuhlukana naye kodwa hayi akafuni. So uyeza kwakho nihlale naye kwakhe noma niphumela ngaphandle? Yeza kwami ngifike ngim-entertain la kwami.
angisho ukuthi into enhle lento engiyenzile ngiyayisola ngayo ukuthi ngizom-entertain embhedeni womyeni wami. Inzima-ke le. So phela shuthi yena akanalo icala ngoba akazi ukuthi ushadile. Icala lakho ukuthi useyayiforsa angisafuni ukuthandana naye. Manje mina shuthi sengisothandweni lwenkani, sengiyasaba, senginefear. Sunefear. Okay, mayethi umyeni ihlukanani? Eyi, ngizowulwela umshado wami. Uzolwela. Njengoba ngize la kunina nani ngiyanazi ukuthi ni-connected nama-psychologist marriage bangangi-offerisha Marriage i-marriage counsellors. counselor, yes. So ngize la kunina ngoba ngidinga usizo ukuthi ngiyafuna ukulwela umshado wami. Okay, and abantu basekhaya bakhona abalaziyo lolu daba? Hhayi, abekho abantu abalaziyo lolu daba. Bebecabanga ukuthi nomakhelwane bebesola kodwa bengeke ngithi kubona hhayi umfana uzo-installa ilento ntontoni uzokhanda or nje. So busiso neplan. Yes, bengine-plan ngoba phela ngimdala kunalo muntu, ngeke nje baze bacabangele ukuthi kukhona into engayenza naye. Hayi shame. Hayi ngizwa kahle. Into esizoyenza-ke sothinta umyeni wakho. Umbikele lolu daba, asithembe ukuthi uzokwazi ukulihandlisha ngoba esemsebenzini nje. Angithi right now akekho. Akekho le eGauteng. Abasemzini mawubuka bazothini bezwe indaba engaka? Yo, abangifuni kwakungifuna-ke shuthi nje hhayi kuzoba worse. Uyacabanga sebezosho ukuthi hhayi vele sasishilo. Wayeshilo vese ubabezala ukuthi kumyeni wami uyishadelani intombazane efundile ngoba amantombazane afundile awayiphethe kahle. So manje usugcwalisela lento ayisho. Hhayi ngiyazisola futhi nje angazi nje ngiswele nomgodi wokucasha. Hhayi ayikho into engalungi. Sizozama nathi sikusize ukuthi silungise. Sizomthinta kumyeni wakho size ukuthi uthini ngalolu daba. Hayi singakamthinti nje umyeni kunesicelo ukubonga engicela ukudlulisa Blaqlife TV. Sibonga kakhulu ngesupport yenu enisipha yona njengoba nazi ukuthi Blaqlife idila nokuthi isiza abantu ukuthi bakwazi ukusolva lezi inkinga ababhekene nazo. But kuye kuhambe kube khona la amandla ethe phela khona. Kanti siyathanda ukuthi siqhubeke sibasize abantu. So sinesicelo sokuthi sicela amandla nama-support, ama-donations enu will be highly appreciated. If ukuthi nje uno-10 randanyana uphose lapha kule number ye-account evelayo lapho kwi-screen, or ungasifonela futhi mawukuthi khona into ofisa ukuyidonate. Kodwa makuyimiliyoni ngicela uthinte mina ulethe directly kumina imiliyoni. Hayi siyabonga kakhulu babukele emakhaya, siyani-appreciate, siyanithanda and siyabonga kakhulu i-support. Asikho ndawo ngaphandle kwenu. So ngizocela manje ukuthi sithinte ubhuti simbikele udaba lolu ade sibhizi sikhuluma ngalo. Okay, sibone sizomthola yini. Semzame futhi ukugcina. Shuthi ubhizi. Okay, simtholi kabili. Ngenzeka ukuthi ubhizi noma akalizwa. And iy'khathi zomsebenzi lezi. Kodwa-ke yazi mina ngikubonayo ukuthi asithinteni ibhobhodlwana. Asitsheleni lona ukuthi awusafuni ukuba nalo. Nalokho futhi ngingasiza. Usho ukuthi ufuna sithinte ibhobhodlwana sisho ukuthi awusafuni ukuba nalo. Ya silithinde. Sithinte lona.
abantu bakhe abafuni ukubamba ingcinga. Yebo, Sawubona njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la wakwa-Blaqlife TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma uLungsta. Yes, wakwa-Blaqlife TV kuhlelo oluthi-ke naSikhipha Izimfihlo. Kukhona usisi la ofisa ukukhuluma naye. Ungakwazi ukumlalela? Yebo, akunankinga ungangilalelisa. Okay. Ngakhuluma sisi. Sawubona Mlu. Ya, njani? Ya ngiyaphila. Ngifuna ukukhipha imfihlo kuwena ukuthi ngaqamba mangathi angishadile. Empeleni ngishadile, nginomyeni. And umyeni wami usetholile ngale moto oyibeke la ebackyard. Useyazi nangamaphoyisa afikile azoyilanda. So ngicela ukuthi Manguzwa uthi ushadile kanjani manje? Phela mina uzangangitshela lezo zinto. ngishadile mina nginomyeni. La isemzini wa Umani pho ongazange wangitshela mina from qaleni ukuthi ngishadile. wawuzongilalela yini? Aw. Noma ngangeke ngize ngikulalele phela kodwa kwakumele ukuthi ungitshele. Hayi ngiyaxolisa ngaloko. Kodwa kumele wazi ukuthi ngishadile and ngifuna sihlukane mina nawe. Angisakudinga empilweni yami and umyeni wami usethinte usho uphiko le-NIU ukuthi enze investigation ngale moto lo ibeke la ebackyard. And kuyingozi ke for wena. Angisakufuni kule province le, ngicela ukuthi uhambe kule province. Angisakufuni nje eduze kwami. Sengaze manje kungene o-NIU kule ndaba lena yini kanti? Awusangifuni ngempela yini ukuthi sengaze ngibeke impilo yami engcupheni kanje? Angisakufuna ngithi ngeke ngazama ukuhlukana nawe before wangafuna wena ukuhlukana nami. Wafuna ukuthi wenze izinto ngenkani. Phela nami angeke ngizokwazi ukuthi ngihlukane naye ngoba nami ngiyakuthanda. Angithi njengoba nawe ungithanda, nami ngiyakuthanda so. Ngoba manje le ndaba le ye-NIU ngicabanga ukuthi ngoba akusiyona nje isinqumo esi-right ukuthi bengingathatha sona. phela ukuze ngikhiphe leli khizane elinginamathele uwena bekufanele kwenzeke kanjalo. Njengoba mina ngikuthanda ke ngenze njani ke ngoba ngiyakuthanda into wena uzama ngitshela ekuqaleni ukuthi ushadile. Kodwa ngangishila ngathi ungakhesha ama-feelings. Ngimdala kunawe. Amphiki wawushilo nakho-ke sekhethekile ngenze njani. Hayi shuthi uzobona ukuthi wenze njani. Angisangene mina lapho, mina ngifuna kulunga umshado wami. Hayi ngizocela ukuthi ongcono sikhulume kahle le ndaba ngelinye ilanga noma ngabe ngikubona ngoba njengamanje ngisasebhizi la kunomsebenzi engisafuna ukwenza. Unjani bhuti? Yebo sisi. Yes, ngizwa usisi la isithandwa sakho sithi sakutshela ukuthi ungakhetha ama-feelings. Wena usuwakhetha kanjani ama-feelings? Ubulibona ikusasa nosisi? Cha phela yazi usisi lo ngendlela abangiphethe ngayo kahle. Bengeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlale ngingakhetha ama-feelings. Akhetheka ama-feelings. So njengoba sengiwakhethile nje ayikho namuntu esengayenza ngikhethile. Hayi, ngoba usuwanqakile shuthi sekuzofanele wadedele ngoba ethi-ke naye akasafuni ukuthi niqhubeke. And uzizwa kanjani ukuthola ukuthi ushadile? Akakwazi ukuthi angitshele ukuthi sihlukane engazange wangitshela ngenotice. Bekumele ukuthi angibhalele inotice ukuthi kuzokwenzeka kanje, hhayi nje qhamuke sithi. And mina lento leyo ukuthi sohlukane ngiphatha kabi njengoba mina manje sengizosala ngedwa sengigaxele. Lento lena akayisho njengamanje yazi ukuthi izofaka engcupheni ngempela empilweni yakhe because mina ngikwazi ukuthi kuphele ngiphume kuye ngoba sengakhetha. Ima-ke ukuthi ushadile kona kukuphatha kanjani ngoba ungakwazi? Ungiphatha kabuhlungu ngoba kushuthi lo muntu lona ziningi izinto akangifihlela zona. Mina ngitshele ngazi ukuthi nje uyabona sempilweni siphusha impilo yonke into right kanti cha kunemfihla akayifihlayo. Okay, ngoba ethi mdala kunawe. Wena ububona umuntu mhlawumbe oyidlalela naye noma ububona umshado? Awusisaba. Kodwa nawe yazi nje umuntu omdala hawu uyazi ukuthi ngiphethe kahle kanjani. Kodwa ingakho ngoba mina ngithi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlukane naye. Sokumani impela kwenzeke ngenye indlela mangabe kwenzeka ngenye indlela kodwa nje ungiphethe kahle khona emdala kangaka uyabona nje. Hayi. Siyabona ukuthi uphakathi komhlanje nembeleko.
ngakho nje kuzoba nzima. Kodwa nje into engingamtshela yona ukuthi engayenzi lento le okungcono mazama ukuthi ikhulume ngenye indlela kodwa nje kungavele nje kube into esiyiphela njengamanje sekukhona nabo NIU hayibo kanti kujahe. Okay, sisathena amazwi akho okugcina kubhuti. Engingakusho nje kuwena Mlu ukuthi khohlwa mina, khohlwa impilo yami, phuma nje empilweni yami, uzoba right, uzoba strong. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bhuti for isikhathi sakho. Yebo, anginankinga ngiyezwakala. Okay, bye. Manje umbiza ngekhizane. Useyikhizane phela. Njengoba engasakwazi nje ukusuka kuzofike ngize ngimthathe noma yini lezi zinto zaka science ama forceps ngimnqontole ngale. Iyona iNIU leyo uzomnqontola ngoba phela ayi usenginamathela umfana hayi. Hayi. Okay. So manje ke sisohlele ekhaya lapha onomyeni osebenza kude le. Uthini kuyena? Sisi engingakusho nje usihlala ngentombi. Ungakwenze engikwenzile kungifundisa isifundo ukuthi ngingaphinde ngidlalele kubafana abancane ngoba bamakhizana babesanqontuleka. Hlala nje ulinde ntombi, uhlale ngentombi, uhlale nje ulinde umyeni wakho. Azabuye. Hayi, njengoba usushilo kodadewethu ukuthi kena kumele unqontule leli khizane, asithembe ukuthi izonqontuleka ukwazi ukuqhubeka nempilo yakho nomyeni wakho nilungisa izinto. Ngiyabonga. Hayi, so Blaqlife you do have our support. Hayi, babukele emakhaya nizwele ukuthi ikhizana asafuna ukusuka, sedinga ukuthi ninqontulwe. Ningakhohlwa engikushile ekuqaleni ukuthi if une product yakho ufisa ukuthi ke nasiveze, please usend ama details akho kule number evelayo lapho kwi screen sethu. No Blaqlife une skin care product, kune serum, kune body lotion, kuna vitamin E oil. And another thing, ngiyabonga kakhulu for isupport yenu su Blaqlife TV. Please ningakhohlwa udaba esikhulume ngalo ukuthi please any sort of support engasipha yona, donations, nisende ama details enu kule number evela lapha, ama banking details ayavela lapho kwi screen sethu. Please nisisize ukuthi sikwazi ke nasiqhubekele nakwamanye ama provinces sihambe sibasiza abantu kwazi ukuthi ke sikhulisane kahle. Siyabonga kakhulu su Blaqlife TV. Please don't forget to like, share and subscribe. Thank you.